Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Obhalile uthi ke mina nginokuphupha ngithola umntwana kodwa lo mntwana uma ngimthola okungimangazayo ukuthi ke usuke namazinyo lokho kungixaka kakhulu ngaphambi kokuba ngiphendulo ngicela ugijime yo subscribe lapha ku YouTube nansi link ku bio ukuze noma nini mangifaka iphupho lapha na ke uzo thola notification ungaphuthelwa. Liphupho ke lokuphupha umntwana omtetayo mhlambe kube uthi unamazinyo usenamazinyo omncane libika ukutetiswa isilwane. Kunesilwane obelethiswa sona alungile nensi alungile libika nje isilwane abakufaka sona nezinto engalungile kumele uqaphele.